Together, growing in faith, changing communities. Makatunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yesibili kaSamuel isahluko sesikhombisa ivesi yesine kuze kube 17. Kuleyo mihla izwi lenkosi lafika kuNathan umprofete lathi, hamba uye kutshela isikhonzi sami uDavide usho uthi, isho njalo inkosi uSomandla ithi, ungabe uzimisele ukungakhela indlu yokuba ngihlale kuyo na? Qha-ke angikaze ngihlale endlini kusukela ngosuku engakhipha ngala abantu bakwa-Israyeli eGibhithe kuze kube namhlanje. Kepha ngangilokhu ngihlala njengesihambi ethenteni. Kwathi ngihamba nabakwa-Israyeli ngake ngalikhipha yini izwi nakwesisodwa nje sezikhulu zakwa-Israyeli engangizibekela ukwalusa abantu bami lokuthi aningakhelanga ngani indlu yobukhosi na? Ngakho-ke ubothi kuDavide inceki yami, isho njalo inkosi yamaviyo ithi, ngakukhipha edlelweni ekwaluseni izimvu ukuze ube umholi wabantu bami bakwa-Israyeli. Benginawe nomaphi lapho uhamba khona. Ngaqeda zonke izitha zakho phambi kwakho. Ngiza kukunika igama elifana nelezikhulu zomhlaba. Ngiyokhethela abantu bami bakwa-Israyeli indawo babe khona ukuze bahlale ezweni lakubo. Mabangabe besathikanyezwa nezidlova zingabe zisabahlupha njengasekuqaleni, njengasesikhathini engabeka ngaso abahluleli phezu kwabantu bami bakwa-Israyeli. Ngizakuhlenga kuzo zonke izitha zakho. Manje-ke inkosi isiyaqinisa ukuthi yona uqobo iyakukwakhela indlu. Kuyakuthi lapho izinsuku zakho sezifeziwe usulele phansi kanye nokhokho bakho. Ngiyakubeka owenzalo yakho evela emzimbeni wakho, ngiyakumisa umbuso wakhe. Lowo-ke uyokwakhela igama lami indlu. Mina ngiyakusimisa isihlalo sombuso wakhe naphakade. Ngiyakuba uyise kuye yena abe indodana yami. Yebo, uma ehamba kabi ngiyakumqondisa ngoswazi, kepha kube okwesikhashana nje, njengokukhuzwa kwabantwana babantu. Kodwa angiyakulususa nya uthando lwami kuye, njengoba ngalususa uSawuli engamsusa phambi kwenu. Indlu yakho nombuso wakho uyakuma njalo njalo phambi kwami. Isihlalo sakho sobukhosi siyakuma kuze kube phakade. uNathan wakhuluma lamazwi kuDavide, wamtshela konke ayekuzwile uNkulunkulu embonweni. Ngithanda le ndaba. uNkulunkulu ukhuluma noDavide ngomprofete wakhe uNathan. uNkulunkulu kunezinto azibekayo, azibuzayo. Uthi, ngiyezwa kuthiwa uDavide ufuna ungakhela umuzi. Awangumbuzo ukuthi ngake ngasho yini ukuthi ngifuna angakhela umuzi. Ngake ngasho yini nakwezinye zezikhulu nababusi ukuthi ngifuna ukwakhelwa umuzi. Athi maqedana uNkulunkulu, mina bengihlala phakathi kwabantu bami, bengihamba nabo endleleni yonke. Kunenkonzo evukayo kumina. Imicabango kaNkulunkulu ayisoze yafana nemicabango yethu. Ukwenza kwethu kuhluke
kuhlukile kunokwenza kukaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi ziningi izinto esizikhathaza ngazo, esicubungulayo, esicabangayo, esihlezi sithi kumele ngenze ukuthi nokuthi, kodwa inkinga asibuzanga uNkulunkulu. Asibuzanga ukuthi Inkosi ufunani. Eyangithinta lenkonzo njengomzali yokuthi labantwana ongiphe bona Nkosi ufisa ngibakhulise kanjani. Leli bandla onginike lona Nkosi uba ngilaluse, ufisa ngilaluse kanjani. Labantu ongibeke nabo ufisa sihambe kanjani nabo. Yazi balekile inkonzo yokufuna, ibalekile inkonzo yokubheka, ibalekile inkonzo yokucela ubuso bukaNkulunkulu. Yazi kwesinye isikhathi bekumele siye head office ukuthi what is the original plan before unginikele umsebenzi, before unginikele umshado, before unginikele position. Lalithini icebo lakho? Yayithini plan owawuna? Lokho nginikeze kona awunikanga nje kona ngephutha. Unginikeze kona because kunecebo nalo. Athi uDavide mekhuluma kahle uJobe athi icebo likaNkulunkulu ngempilo yomuntu wakhe lingeshintshwe umuntu. Maqedana uDavide athi sengimdala, athi namabanga sengiwahambile, kodwa ngikaze ngimbone okaSimakade esenqotshiwe. Thandwa zami, inhliziyo yami yahlala kulelizwe ukuthi lithini icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Ngoba kusibo bonke abantu abasempilweni yakho ababizelwe icebo likaNkulunkulu. Yazi ku-possible ukuspenda nokuchitha impilo yakho yonke wenza izinto uNkulunkulu angashongo ukuthi uyayicela kuwena. Leyo nto yenzeka uma ngibalekela ukuyobuza uNkulunkulu ukuthi kahle kahle Nkosi ufunani ngempilo yami. Lento ongibhekele yona ngihlezi ngithi isibusiso masingaphenduka isiqalekiso. Angibuza ukuthi sewungiphile Nkosi abantwana, sewungiphile Nkosi umuzi, sewungiphile Nkosi ikhaya, sewungiphile Nkosi unkosikazi, sewungiphile Nkosi umyeni, sewungiphile Nkosi umsebenzi, sewungiphile Nkosi promotion, sewungiphile Nkosi impilo. Ufisa ngenze kanjani? Ufisa ngilungise kanjani? Ngoba ngokwami ngizakuhluleka. Uthi uNkulunkulu Davide kuyothi lapho sewulele nokhokho bakho seyifeziwe impilo yakho, uNkulunkulu ukhuluma into eyisimanga, uthi ngiyakuvusa emzimbeni wakho uyaqhubeka lo msebenzi. Yazi ngiyahlala kwesinye isikhathi ngithi njengomzali mawubuka abantwana bethu, ubani Inkosi kulabantwana ongiphe bona oyophelelisa lo msebenzi oqala kimi. Yazi kunabazali abahlezi enhlizweni zabo bayabalisa ukuthi amandla ami onke angaka nezithukuthuku zami zonke ezingaka ngithi ngenzela labantwana, angimboni isho yedwa kubona yoqhubeka lo msebenzi. Baningi abantu okuthe ngashona abazali babo zonakala zonke izinto zemsebenzi nekhwephe
zabazali. Ngoba inkinga yethu suke sathatha izinto engabanga isabelo sethu. uNkulunkulu ngiyakuvusa enzalweni yakho. Bekumele simbuze uNkulunkulu. Kulabantwana onginikeze bona. Bambulele Nkosi ukuba yini ofuna babe yona. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sinxusela amandla negrace elivela kuNkulunkulu somandla ngoyise nendodana nomoya ucebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekele ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ucebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Mahlahlamelise uNkulunkulu somandla silondoloza sivikela sikhanyisele yena onguyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.